South Africa sibingelele ngenza ukuthi kuphi nakuphi lana khona ngeendawo umduduzo wamkhona zanibingelela sivela kwenhlangano ithuleleni organization sinibeka namhlanje ke singapha endaweni yaseCorey White la esibizwe khona emndeni lapha ekhaya abanenkinga ke ngomfowethu nangaceleni kwami isandleni sami sokudla engathi umfowethu bathi ke khona ukugula anakho nokulimala abanakho kodwa ke into kakhulu ngaye ukuthi ke ucela ukuthi sizomlalela sibone ukuthi singasiza kanjani kulolu sizi ababhekene nalo kulomuzi walesiko njengamanje kodwa ke nangu siswa ngapha isandleni sami sesinxele esizoqala ke sikhuluma naye kuyena ke obethinta ke uthuleleni ukuthi ke ucela uzovela ngapha ekhaya sawubona sisi yebo sawubona baba kunjani siyaphila njani yebo sesibona igama uLulama Mthethwa kuyiphi indawo la eQuarry Heights kuyiphi la kwaMashu okay ngisho mhlawumbe isigceme mhlawumbe nidonsa ngegceme yini ayina inamba ukuthi nisekhole wathi yonke ngazala 636 Quarry Heights okay number 25 Mpungoshe Street okay isekhaya isekhaya umfundo ingane kabhuti wami okay kwenzakalani bo sisi walimala engozini yemoto uthema ilimala engozini yemoto wafa washayeka ispine so ispine baba nama mistake esibhedlela sasemthatha bamlalisa ngeside elilodwa bengamguquli because singezansi safa sangasebenza so kwavela izilonda ke manje ezinye sezivela ngokuya esebuyele esibhedlela esela ekhaya bamkhipha eDington bathi abangeke bakwazi ukumsiza bacela ngizibhekele mina ekhaya and ngiyasokola nama izinto ze dressing eclinic ePoli abanginikeze banginikeze ezincane bathi ene angiyithenge ngoba uyahola so ngiyasokola kakhulu bengicela nje usizo mangenze ukuthi ngathola mhlambe noma kuyisibhedlela esingcono esingakhona ukuthi selaphele izilonda yamshayisa phi imoto yamshayisa Eastern yaginqe Eastern Cape wayegibela imoto yebo wayegibela imoto passenger ikhumbi noma no lama vena alayisha emakhaya amaguruguru behlala khona ngala yebo ninekhaya ngala yebo lama veni lawa layishayo lawa yebo la okulashwa nanembuzi nabantu phakathi konke nempuphu futhi noma usugibelile usuhleli ngcwele kuthiwa aweza ubaba sibanibani usawolanda imbuzi uqothi yanembuzi izongena kuzongena nawo la cha ilayisha ngaphezulu baba imbuzi ngiyasibona nje imbuzi ifakela ngaphakathi namakesi obhiya konke lalini yebo babe bangaki belimana nemoto balimala baba u6 emotweni kodwa imoto babe bangaki like saba u6 yasalimala okay wangena esibhedlela ngithi Mthatha wangena esibhedlela eBizana bamdlulisela eMthatha eMthatha la babeyomhlinza khona ispine shuthi baba wrong ukuthi bangakhona ukumshintsha lokhelele ngeback wagcina kuvela isilonda lesi seback okay uthinta mina izolo sikhuluma bekuyi-issue ukuthi angithi ubuza ngendaba zoRotex Fund yebo ngase ngingena lapho ukuthi no uma ukuthi sekukhona ummeli ngicabanga ukuthi ummeli kule issue benikhala ngayo ukuthi nithi ID njani akanayi ID yalahleka kusisi wakhe okay yilapho bengithena phela maye khona ummeli ufuna kanilekelele kwase kuthola ukuthi nakho ukuthi ummeli aninaye ke senicela ukuthi sinilekele njengothwilini yebo ngase ngithi thina singanilekela khona konke kwi level nokuthi nithole kummeli oright ozokwazi ukuthi amlekelele ngendlela at same time nesimo sezempilo sakhe sempilo yakhe njengoba usho ukuthi ninelonda ngithi yabo nithi esibhedlela sebethi mthatheni khona enjalo yebo bathi izathu yini esibhedlela pho njalo bathi ngeke bakhona ukumsiza mesisibhedlela ungcono mesekhaya ezokhona ukunakekela kahle ekhaya mina ngihambe ngiyolanda izinto zokumnakekela manje ePoli bayangidelela bangitshela ukuthi ene izinto kumele ngiyoyithenga ngoba uyahola izinto zinabathi ePoli ithenga like amagozi nalokho kunamathisela moqeda ukumfaka lezi zinto zakhona ezumuthi ePoli kaMashu ila address wakhona nokuthi bangisokuthi sabathi angimlethe after 3 days bazomdressa manje angikhoni because itransport asinayo bathi ngoba uyahola angihambe ngiyoyithenga izinto usholo basho njalo
Angizwa. Nesiqiniselo ukuthi basho njalo ngempela? Yebo basho Ubani usho njalo? Bamkhomba? Onesi ngabakhomba. Ngabakhomba onesi abasho lokho bathi and akuyimanje nje i-catheter leyo mchamo kuyangiphoqa ukuthi ihlale ikena mhlambe kuze kube 3 to 4 days because mangifika bathi abanazo izinto zokumenza. Ngiyasave nje ngisavele ukuthi ngimane ngisirinse isikhwama lesi somchamo ngisirinse ngibuye ngisibuyisele ekena because bathi abanazo izinto zokumenza zokungisiza. Kaningi sengisokole kaningi. Angeke sathi nazi angazazi nezathu mhlawumbe ezenza ukuthi baze bakhuluma amazwi njengalami ebawaphimisela. Because baye bathi sometimes uma ngithi ngicela izinto bathi angihambe ngiyotshela umphathi ukuthi izinto abanazo. Mhlawumbe umphathi uzosukuma kangcono uma ngabe kuqhamuka umuntu eceleni efuna izinto kuthiwa azikho lapha ku-dressing room. Uyohambe yombona umphathi? Angaya kumphathi for ama-condom lawo we-catheter. Umphathi la afaka kwi-catheter. Ukufaka ne-condom? Kuyi-condom like. No, hayi hlala phansi zayanda. Usichazela ngiyazi le catheter. Kuyi-condom like ngaya kumphathi bethi angiyekena ngiyofaka udaba la khona ukuthi kumele bangodeni. Wathi umphathi angiye ePolendala. ePolendala ngafika bathi abanako angiye eBritsith. eBritsith ngafika bathi abanako. Ngabuye ngahlala. Bathi zihambele wena? Bangihambela mina. Abakwazi nokuthi benze call bona ngoba phela bafuna ngemali yethu lapha nathi. Bangenzela nje incwadi ephole ukuthi angiye eBritsith ngiyocela lezi zinto zokusiza umfana ngofuna ngizolokho phela ukuthi usepholi iyePolendala so ePolendala iyeBritsith yebo. eBritsith futhi still abanako abakusebenzisi bona. Ugibela ngemali nje. Yebo. Libaliswayo ngibuza ukuthi phela basebenza ngemali ethintela thina bakwendela ngithi ucingo pick up ucingo ukwenza icall kubona abakhiphi ngisho isente ephaketheni labo ngithi ukuthi ninawo namagoza amagozi lo magozi lawo ngithi ukubuza nje ukuthi sicela ukuthi ninawo ipackage yangaka bo nikwazi mhlawumbe ukuthi nisideliverele because akhona ama-ambulance ahamba ngapetrol bethu. Yebo. Noma ngasona ke i-ambulance ngithi but lokho nje ukuthi bayaphosa wena ukuthi suka la kuzwakala ithimble zifika ukuthi i-service iphuwa. Ndiphunga ukuthi nje last week bengisekhaya ngathumela ingane ukuthi iyolanda izinto zokumenza udadewabo. Wayesedube sehamba wasiza ukuthi ahlangane nodokotela ngaphandle ambuza ukuthi awuyindaba ukwatile wathi hayi izinto bezoyifuna ezokusiza umfana akayithulanga bathi azikho. Wambuyisela back ngaphakathi la kwe-dress wakhona bafika bathethisa ukuthi khiphelana ingane izinto. Okay, okunye nikhale ngakho nithe i-ID angithi akanayo? ID akanayo yalahleka. Phela ngeke nenze urafu ungekho ID. Ngeke ngikwazi nokubhalisa ngifuna i-ID. So lokho besikwenza like ukubhalisa i-grant besikwenza nge-temporary. Okay, i-temporary siya expire. Expire. Siya expire already. And manje namandla ukuthi nimusa home affairs awekho? Manje inkinga ukuthi ngimise home affairs ngingedwa nginamuntu ongilekelelayo. Angazi ngizoqala ngakiphi mangithi ngimise home affairs. No, ngizokhuluma nomphathi wakase home affairs ebamakakule cabin station. Naye mhlambe ngacela sidle naye mhlambe la because nomakhelwane ukhona nje around la ku-ink yabo. But ke sibona mhlawumbe ukuthi singamethana nesimene sinyenge sakhe ukuze noma kuthiwa siyam-arrange i-transport engamthatha imthathe engekafika abambe queue afika adluliswe nje afake ithupha kuphume lokho kuphumayo because umuntu enizomthola ummeli ofuneka enze i-claim yakhe uzodinga yonke le nto and then ukuya komthatha lapho i-accident report into abazoyidinga. Kula ibhizane-ke lo i-accident report? Yebo. Ubani ibhizane? E-police station. Imoto iginqike emthatha? No, imoto yaginqika la eBhizana. Oh, isebhizana. Emthatha babemdluliselile ukuthi isibhedlela emthatha. Ilana. Ila eBhizana. No, cha kuseduze la eBhizana. Ekhaya kuseBhizana. Yebo. Phipha. Ngaze makusho. Madiba. Ngakuboka wena Mandela. Ngiyakwazi angafika kulola le. Yebo. Kulo baba kuthiwa uZulu lapho. Wedayisa insanga kakhulu ephambana. Ayihamazi. Ngiyamazi wedayisa insanga amasaka lapho wayethiwa ngama-tribe lapho. Kanti usashona. Ngasasiye ngakhona lapha.
kathi kulebha manje bona babebhizi impela bamakhompyutha amakhulu. So ngathi sidla ngakhona abankomza naka kamama uNgoni Mandela. Yebo. Nakababa Oliver Tambo. Yebo le phezulu. Phela sazi ngakhona ngiyakwazi lapha ebhizana elalini noma kade ngagqibela phela. Mhlawumbe upolitics years ngagqibela ukubakwela qala. Kodwa khona ndiyazi. Yebo. Ewe. Uwela ngithi uwela ekhasini. Ewe kuthiwa isimzambe pha. Ewe unyukele kwakune police station kwele cala la. Right. Ewe uhamba uziyofika ebhizana uqithe ubheke emagusheni. Jike ushone niyakwazi kwele cala leni. Uthwele nahamba yonke indawo. Ewe okay man nokulungela sizobona singandekela ngakho moya yabo. Yebo. Nesimeni samfethu ukuthi akwazi ukuthola usizo nakho lokudinga kodwa senifanda ukuthi kwenzeke ngoba ngaze ngigcina nithwana abameli abayigebewu. Yebo. Especially nje belimele condition kanjalo kancane umeli afike azenze kahle la abe yimvu anenzele kahle claim aqede kuthi sagcineni bese nje hayi ngakwazi ukuthi imali yakhe ayigcinelene. Uzothi inkantolo ithe aka imali yake ye-recurate namhlanje i-trust account njengoba kule niwa nivuka nifa nawo umntwana kanje kuyini enhluphe ngani mhlawumbe enyoka thothi ngenyanga mhlawumbe azomnikeza mhlawumbe 5000 rand ufuneka usefuna ukuthola grant emalini yakhe but izinto ezikhona ezizishwe enkantolo for the interest of yena yabo but ezinye abanye babameli bayisebenzisa ngendlela wrong bayitwist istage ukuthi sivune bona kube bona boss basebenzela in an expense of yabo. So nathi songadela lokho nibona isicelo zithweleni ukuthi ummeli siyakuyena akube ummeli ozokwazi ukuthi necondition la ekhaya umntwana ayazi ukuthi umfowethu uhlele kanjani isimo ngitheko. Yebo. Yabo nje ngile endlini kuyashisa kumanje. Lo muntu behlele embhedeni ngathi nansi ifan. Kwale fan nje ayikho le fan. Le fan ngicela sicinanisa le fan le. Yebo. Yabo masihambe kakhulu le fan iyacinanisa yabo. Nala angeni moya khona udonga nendla yabo konke lokho. Ngidinga mina abantu asebenza la abameli abasazapha sothweleni ukuthi kungakumele office phela ogqoka isuti lapha. Yebo. Owazi ukuthi ummeli ngidinga mina abantu ababaziyo abantu obumuntu ozofika ngizofika naye la ekhaya azobona icondition ukuze maye eqala icase yomuntu eyenza about claim ayenze with an understanding ukuthi sisebenzisa ubuntu la. Yabo imfundo iyoza but akabe umuntu because nayo le issue leyo ma trust and nama create idona kudinga sidinga ukuthi esithi sizoyi-challenge ngokuhamba kwesikhathi zithweleni because njengoba ngisho ukuthi abanye abantu igcine ngasabasebenzeli imali yabo ngithabo. Through ngokuthi kubekwe lo mthetho sokubekiwe kusetshenziswa wona ngithabo. I-judge whoever soyekhipha leyo sinqomo ukuthi imali yakho i-credit account uhlala le enkantolo aphuma uhlela komhlaba noma kodwa noma kolalusha. But akukho la khona ke kufika isikhathi ukuthi ake i-review ukuthi sibone le shot sahamba ngendlela yena ngithabo. Simthola umnini wayo sizozwa kuyena ukuthi yabo. Yeah. Mayibekiwe nje ibekiwe umuntu uhluphekaza oshona nemali yakhe. But ke okunyeke zithwele singena kakhulu esokubheka kakhulu because baphela abantu bakithi. Bedlala amandiya namabhunu nabantu bakuba bamnyama abanye bafundile babameli. Yeah. So yekho kusiyanda size mama nisicela sizonilekelela kungena kuphela abaningi asebevela bafisa ukuthi sibalekelele zisasuka nje kuqala ukuthi asifune lutho umkhonazi ungekho wona kuqala iclaim ngizoswa nje ngemali sibheke nakhona kunengane yalimala bangenwa imoto yemali ke bona yangena phe kwabo washona uma wengane ingane ilimele ngalendlela bazi ni family sicela kufike wona thuleleni uwona uzosidonsa ngengalo usise kumele omazi yena uzokwazi ukuthi ube khona athi no it's fine sizonilekelela. Nangapha futhi empangeni nakhona uma ngiqedela nesibisi sibheke empangeni leso siqale ngani nakhona imethe njengale ukuze bengazogcina sibe ngena eimpisini isuke zifika kubona zimbethe sikhumba semvu. No kulungile sozama sisake sizwe yena ubafo ngapha yebo. Newe kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ubanegama igama ngingukhandla Ncamane. Ewe ngaba sengozini yemoto so ngampunyawo ngowa 1995. 95 walimala ngawo uzalo cha sengithukile wazalwa 1995 wena ulingana mfana wami wena no ngilimele unyaka odlule ngoma ngo-April okay 7. Okay.
So isimo esibhekene naso kuyenzeka umehlo kube ngathi ukhona phinde kubuyele emuva. So singabantu esilicela kakhulu usizo. Ilimaza kanjani imoto bafuna usakhumbula? Amthi ngathi angisakhumbuli noba kwaqhuma isono noba kwaba i-brakes but indaba ayisehlele. Okay. So ke yena muntu ke walimala into eserious ndimo ongafanele ukuthi akaphume esibhedlela. Walimala kangakanani? So indawo yalimala i-back kuphela like indawo yalimala. Ekhanda lana? Nalana la ekhanda. Khona ekhanda. Nakhona ngalimala ekhanda. Bafakele bona station bafanga lotho. Bangithunga kuphela zabafake lutho. Okay. I-back Nakhona bangithunga kuphela ke. Angazi ukuthi wenza kanjani ke phela. Ukuhamba yakwazi? Nokuhamba ngikwazi ukuhamba. Hamba nge-wheelchair? So ngicina ukuzwa la izansi kusifuba. Ingezansi awulezwa? No angizwa izansi ngisho ngibamba unyawo. Angizwa lutho. Okay. Iyo le indalo ikhozi ingozi lemali emotweni. Emotweni. Okay. Yona inkinga lesibhedlela. Nxa sebafaka kwahlakalela kodwa sibonga impilo ngoba nakho nasinda ngitheko. Umphefumulo. Kuneyilonda ke sekuvela neyilonda ke esingazazi ukuthi iqhamba kanjani. Nasenyaweni umuntu sevele ilonda engapheli. Phela mawuhlawulele ufuna kushintshwe bese. Ukwazi nokuthola indawo emile eshaya umoya yabo. Ngoba uzogcina phela manje siwonakala manje sivelana nezibungu yabo emzimbeni. Okay. Ilokho esithena ukuthi siphuthumele ukuze sizokwazi ukuthi siyocela umnyango wezempilo naba ngakwazi ukulela le condition yakho ukwazi ukusinda. Siyabonga kakhulu ukuthi nifike. Imama la ukhuluma indaba ye-ID ukuthi i-ID yakho nayo yalahleka. Yalahleka i-ID yamalahleka usisi wami. Ukuthi yalahleka kanjani ke angazi. Okay. No nalokho ngizokulekelela mfethu ukuthi ukwazi ukushaya temporary ngithebo. Sizoyalanda eThekwini station ngizokhuluma nomphathi yabo. In fact mhlambe khona ngizomzama ukuthi ngimthole ocingweni yabo. Mhlawumbe ashesha sinikeze mhlawumbe i-directive ukuthi singenza kanjani. Yabo mhlawumbe toward the weeks or maybe next week yabo. Okay. Yes bese kuphinda futhi ke umama ukhuluma ngendaba ye road accident fund. Phela lebo limele ufuna ukuclaim. Yebo kufanele. Yes so ke ngamtshela naye ukuthi mama singakhuluma siqede nawe but umuntu uyena ofuneka azikhulumele. Hayi. Into engenankinga yoclaim yani. Okay. Ya bese sayikhuluma la. Okay napho ukuthi nifisa sinilele kuloko. Okay no ngiyathembisa mfethu uzonitholela ummeli oright oqotho. Ozosebenza nathi sisehleni kwakhe simbhekele iclaim yakho ukuthi yabo ihamba kahle yini ayikho iparty ekuzofuneke yenziwe ngeclaim yakho unga understanding ngisho elilodwa igama esuke livalwe phansi ukuthi lofuneka uyesayini. Ithina sobe siqinisekisa lokho onke ama steps sizobe uwenza uwazi ukuthi ummeli yini athi yenza ngithebo isidingo sokuthi kufuneka yenziwe mayenziwe. Makuthi futhi asaboni kahle ithina sobe sithi ayasaboni kahle la. Ukuze ukuthi khona singasakuboni kahle ithina futhi sithatha ummeli nawe sidonze ngomnyango ngengalo sikuse LPC but kodwa abantu esebenzisana babona abantu abagwegwele abantu nje abazokwenza le claim yakho easy ofike egcineni yebo. Hayi ngiyezwa ukho la ngisala khona. Yebo bese sobe silapho nje thina ukuthi sikwenze le understanding. Okay. Singabonga kakhulu. Okay no mfethu ngithanda nokuthi claim ilento so interview ngilingidonsa kakhulu nami ngoba icondition yakho ngiyayibona. Nathi sisakude sisaka ngapha kwaZulu. Njengoba ku1 nje manje yabo. Ngizama ukuthi ngizame umphathi lo waka Home Affairs yabo. Ngibona ukuthi ngiyamthola yena mhlambe asinike instruction ukuthi singathini nothi sikezama nje mhlambe ngoNkulunkulu yemuhle mhlambe uzolibamba ucingo. But compliment mfethu ngiyabonga mfethu nakwena compliment nefamily. Please mfethu si on nje siyashutha lama camera mila yakuza njengoba uthembisa. Nangu mfethu ngiyamthola. Haya
uyazwakala. Ngiyamthola South Africa, ngiyamthola ke. Uyazwakala. Hayi insizwa-ke lezi nama-public servant aziyo ukuthi ke angenelane ithatha i-order ngenahulumeni because bayabamela abantu. Depho nestage laphana ngeke uzofice kungekho queue lapho. Umphathi wakhona lo kodwa wenza sure ukuthi umsebenzi lapha ngempela uye yabo. Yikho ke sesikubonge kunobuholi baka Home Affairs la eKZN kababa uMncwabe ngoba i-manager njengo Mr Magagula esaziyo ukuthi ngempela ngaphansi kwe leadership yakhe zikhona ziyasebenza. Njengoba namanje umbone bamba ucingo. Maybe mhlawumbe uzobuya sesiqedile nani ukushutha ngoba sesendleleni kodwa yena uzonza sure ukuthi uyabuya. Njengoba nje ethi I'm sure kunomuntu am-attenda lapha e-office kuyena. Aba la e-office because ihlale livulelekile i-office lakhe akuyona i-manager ongathi uma uyicela kuthiwa hayi yabo ibonakala ihleli ngale umfica naye ekhushizela khona yabo ka Home Affairs la. So ke nje all in all nje ngasho ngithi no lokho i-ID nje ngithi yabo rest assured ukuthi it will be it done deal or make sure ukuthi uyayithola the second steps kube lokho kwezempilo. Lokho kweclaim ummeli sizomthola before kuphela inyanga esokwazi ukuthi yabo but okubalekile ilokho kwempilo nefethi yabo kakhulu ngoba ngale kwempilo ngoba lokhuza naye amfuneke zonke lezi zinto ngiyacabanga ukuthi kufuneka zilandwe uApril angithi no awusanaso isikhathi kuleko ummeli uzokwenza konke lokho yakho hobhizane lokho phela kahle abantu understand ngithi that's why nebasi sithatha le initiative bathweleni ukuthi abantu sibafundisa ngento zo-rotation fund because aba understand umuntu ubona into ngoba esegaxele fana nomuntu oboshwayo nami ngibuya khona ejele ngangaboshwe yabo but ngikutshela nje into esimple yabo uNkulunkulu wangisiza ukuthi ngifike ejele engabi corruption ingqondo yami yabo ngikwazi ukuthi ngistay positive ngithi yabo and sober minded ngikwazi ukufocus lento yokuthi uma usogwetshiwe ejele uthi udlale amanye amabhandi lapha hey Robbie inkantolo ngithi yabo bafuna ngishaya itola ngithi yabo angithi enkantolo mina ingoba ngaya sengiboshiwe ngikhuluma lapha ngabantu njengoba kulesibili namhlanje basenkantolo bahlala amacala kusasa basenkantolo wena nje wakwangena enkantolo wani nenkantolo uya ngoba lapho ushawe indoda noma uyobopho bengathi akondli but laba bantu umsebenzi abawenza daily yabo la abantu baqala ukuvula umlongo nje bakubona ukuthi lo qamba amanga lo yabo but mase singala siyakwazi ukubajudge ukuthi hey yabo bangirobhile yabo semageni ke nakhona kule methaki yakho bafu njengoba ngisho nje ukuthi nakhona obafu sizokulekelela mfethu. Okay yabo bajabula kakhulu ukuthi lena noma angilekelela yikho ngithi ke ungamjudge umuntu ngomsebenzi wakhe awenza daily unga understand until uzobhekana understand nakhona le nto yokuclaimela rotation fund angithi abantu aba understand abazi njengoba ulimele nje mfethu unesikhathi kahle sokuthi kufuneke ulinde ummeli angafika manje uzokusetha kuphela imaphoza afathina ngisabona ne-contingent agreement lesivumelwano sikulinde lo esizohamba naye thina ukuthi azokulinda kuphele unyaka after limele kufuneka kuphele unyaka complete kuyima kusethu sengaqala ukuthi ke enze iclaim yakho ka rotation fund ukufayilisha yonke into ngithi yabo kahle nesikhathi esiwu3 years asuke sibekiwe suke sivulelekile futhi mawusu uqale wa register wafaka ngapha rotation fund ukuthi ke ucela uclaim ya accept iclaim yakho ku-add 2 years usino 5 years ogcwele ukuthi kulo 5 years akwenze sure ukuthi yonke into edinga le rotation fund usuyisubmitile ummeli. So kasikhathi sakuthatha ngamanje unyaka lesusho ukuthi sobekile ukuthi uma bekunezibazi ezikhona kufuneka ziphole ngoba mawungalimala manje next month sesikusa ku claim sizoba sibona izibazi thina nezitishi ezikhona ngithi yabo kanti unama internal injuries zangaphakathi this is why unyaka kufuneka ukwazi ukuthi uphole uhile ukuze masuya kuma specialist doctors eseyobheka umonakalo walesilimalo okhona azoba sebona ukuthi hayi lo muntu lo ngaphakathi indlala imele ngayo sezoba nenkinga impilo yakhe yonke uma kumakhaza ngeke asakwazi ukuthi yabo amelane ne-condition ye-weather yabo uma lishisa mhlawumbe sezoba nesifo sokuwa lokho engeke sikubona ukuthi ngamahle ngqondo hayi izwakala ngoba bake basho bathi kumina usengenzela khona amathuba ukuthi usengenzela ngihambe
soza ama-specialist yebo. Angithi ilokho bese sithemba ukuthi kwi-fees nakwi-therapy bazosho. Sengenze abanayo show. Yes, angithemba. Basho kanjalo. No, asithembe noNkulunkulu ngaba kuhle singabonga uma ngaba njalo. Yebo. Ngabonga kakhulu. No, ayinankinga mina wethu yebo. Njengoba ngisho nje ukuthi angithandi ukuthi ngidonsa kakhulu i-interview, but umphathi uma ebuya noma sengisendleleni ngizonitshela ukuthi yebo. But I'll make sure ukuthi uthi usho umhla ka-20 uzobe senayo idea esandleni. Ngiyakhomitha lokho nesithuleleni ukuthi sizokwenza lokho, we even pay for i-Uber ethathenise lapha e-station. Sibe sesikhona ifika sikhona futhi nathi njengoba ngisho ukuthi yena angeke sebenza abambe iqueue sokuqala udlusa nje afika ashaya aphuma abuye ngoba simo sempilo yakhe necondition akuyona. Akuyena umuntu ongakwazi ukuthi abambe iqueue lapha. Yebo. Ilokho angazi-ke dadewethu mhlawumbe kwelokuvala lakho makhona ufuna ukusho. Sibonga kakhulu ukuhlangana nabakathuleleni. Sibonga ukuthi ingathi nabanye ningaba lokho niqhubekele nibasiza njalo. Siyabonga kakhulu simndeni wakaNcamani. Sibancanyana nje sithi inkosi nibusise niqhubeke nisize nabanye abadinga usizo. Siyathemba ukuthi uNkulunkulu uzosikhanyisela nalapho esifuna ukusifisa ukuya khona. Amen. Siyabonga. Lewethu elapho lokuvala abafolithini. Siyabonga kakhulu sibaNcamani ukuthi nigcine nifikile la ekhaya. Angendlela engikhuluma ngayo nathi. Ithemba silibeke kakhulu kunina akekho umunye umuntu esisambekile ngaphandle kwenu. Siyabonga. Yebo. No, siyabonga South Africa ke. Sengiyivala ke la. Ndotoza kaMkhwanazi igama inhlangano ithuleleni esivela kuyona. Bese lapha ke kulomndeni kancane nesizobona onenkinga ke senizile ukudaba lapho phathi ke siyasicommita siyasithembisa futhi njengenhlangano ithuleleni ukuthi sizobalekelela kunoko abacela sibasize ngakho apho kuze kuba sekugcineni. Siyabonga nawe osidingayo emakhaya ke inye number yethu yakathuleleni. Ungadlala oGoogle udlala abantu ukuthi sine number yakathuleleni enye inamba iyodwa nje ithi 0677893082. Njengoba ngisho nje ngicabanga ukuthi izovela la on the bottom of the screen nizokwazi ukuthi niyibone iyona number yakathuleleni leyo. Ayikho kenye inamba because noze ninikwa abantu inamba ezirong ngicela niqolwa abantu 0677893082. Uma sekukhona enye number yimina futhi engiyovela kanje escreenini ngizonitshela ukuthi sekukhona enye inamba entsha yesibili yakathuleleni. Okwamanje ke ayikho egameni lenhlangano yonke ithuleleni kanye neteam sithi nje siyanibonga siyanithanda nisale kahle emakhaya. Siyabonga.